eMozambique? 2000 angeke ngize ngivome. Ungicorrect bhuti uma ukuthi nginamanga ngoba usesuka athi mina ngumuntu onamanga. Ya. Uke waba nenkulumo yokuthi yena ngeke aze angaphuza uney'nkinga warawara. Okusho ukuthi nawo lo 2000 wafuna ngufake manje. Obvious ufuna ukuphuza njengoba ehluleka nje kwasekuqaleni ukuthi ku-2.5 ayondla ingane gcina kuphela inyanga esengifonele mhlampe 5 times. Yabo. Ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngifake lo 2000. Ngizoqhubeka nje ngifake 1.5 kuma wakhe. Ngathini lesi esiyikhulumele eMozambique uthi ngiyakwazi ukufaka lo 2000 owushoyo yena usazoqhubeka afake 1.5 kuma wakho. Ukuphuza kwami kuhlanganaphi nokondla ingane? Kuhlanganaphi? Kuhlangana ekuthenini imali isetshenzwa mina ngisebenza kanzima imali yengane yami, ey'ngane zami kahle ngisheshe ngiyicacise ey'ngane zami. Imali engiyisebenza yey'ngane zami, yami, yomndeni wami, hhayi ukuthi ijabulise wena uphuza imali yami. Yikona mina ngithi ngeke ngize ngikwazi ukufakela wena u-2000. Wawugcine nini-ke ukuyifaka-ke? Mina ngihleze ngiphuza vele. Kade Ngisuke ngiphuze yakho imali shuthi. Kade ngilungisa leyo nto mina ukuthi imali ngiyifaka kuma wakho. Imali mina ngiyifaka kuma wakho. Ngeke ngasho ukuthi unamanga lo muntu Nkosi yami. Imali mina ngiyifaka kuma wakho Ntomfuthi. Ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli abakhulu boMzansi Podcast. Njengoba nonke nazi-ke igama nguMzwandile ngwakamsani uqala ukungena kuleli page. uMzansi Podcast lo usiza abantu ey'nkingeni nokuxazulula iy'nkinga. Bafowethu la ngihleli nosisi wami umuhle la, usisi uNtomfuthi wakamkhize. Usisi uNtomfuthi wakamkhize unodaba athi ucela simsize kulona la, selimhlupha isikhathi eside lolu daba lumhlupha, akazi ukuthi enze njani kwamanje. Engathi ukukhala ngokuthi uyaxhaphazeka la, uxhashazwa-ke ubaba womntwana. Ubaba womntwana engathi akenzi kahle, kodwa-ke ngizocela ukuthi asibingelele nje usisi Ntomfuthi. Sisi Ntomfuthi uyaphila? Uyaphila njani? Hhayi siyaphila sisi. Ngicela-ke uchazele ababukeli nabathandi boMzansi Podcast ukuthi isizathu esenze ubhalele uMzansi Podcast ngabe isiphi? Isizathu esingenze ngibhalele uMzansi Broadcast, ngihlushwa ubaba wengane, akayondli ingane. Lokhu agcina nje ukhipha imali ingane esencane. Uyasebenza lo muntu, ngabe ngiya-understand ukuba akasebenzi. Uyasebenza, uyahola njalo ngenyanga, njalo. Usehlulwa nawe ukukhipha-ke lokho okuncane engazi ukuthi angisebenzi. Ngiphila ngeqolo no-350. Wesiphathi ngihlala ngedwa, akekho umuntu ongisizayo. Kanti mhlampe ubaba wengane lona Nkosi yami, ingane engakanani likhulunywa ngayo? Izothi 3 years ngoNovemba. Izothi mhlawumbe wayigcinile nokuvela. Isencane kakhulu. Isencane kakhulu. Kodwa ukuzame-ke ukumthola. Angimtholi. Encingweni. Angimtholi yonke indawo nje. Ayingeni iy'ncingo zakhe. Ukumbona-ke. Ngiye ngimbone. Ngimbona sengimbona nje edakiwe. Edlulela nabantu bakubo noma abangani bakhe noma iy'ntombi zakhe-ke lezo-ke. Umuntu ohlala ngakhona la endaweni. Uhlala ngakhona endaweni. Unokumbona mhlawumbe ethi shwi. Kodwa nje ukuthi ezazobheka ingane intombazane umfana. Umfana. Ingane yakhe yokuqala nami ingane yami yokuqala. Uyasebenza kodwa akaveli. Uyasebenza nje. Kodwa ukuphathise mhlawumbe umyalezo wokuthi ningitshelele ubani bandla ngicela ukumbona baba boy, ngicela ukumbona baba boy athini mhlawumbe uma uphathisa imiyalezo enjalo. Ngike ngisho ngoba ngasho na ekhaya esayidini la baba wami kwathiwa kuzokwenziwa i-meeting, kuhlalwe phansi nathi sobabuza. Sobabili babuza inkinga ukuthi ikephi. Kungane ngondla. Hawu kunalokho akatholakali. Akatholakali. Uhlala kubo. Uhlala kubo. Endlini ngaphandle. Ngamgcina ehlala endlini engaphandle angazi manje. Usahlala nabazali. Lunzima-ke lolu daba-ke. Manje wena uma uthi ufuna imali engane akayikhiphi imali engane. Kodwa uyambona ebhenga. Akayikhiphi. Kodwa ngizwe kuthiwa ngathi uyakhala ukuthi ngeke ukwazi ukuyoqala kuyey'nkantolo ngoba iy'nkantolo umuntu uvele egcine esethola imali encane kanti uhola imali enkulu. Ngizwe ungazokhala kanjani impela. Hhayi kona ngiyasaba. Ngiyasaba ngagcina sengithola mhlawumpe o-200 emalini. Ngiyasaba ngoba angabika iy'tori umuntu onamanga futhi.
Manje inhloso wena osibizele yona thina njengomzansi podcast kuwukuthi sikusiza ngithi sikhulume naye Nikhulumele sibuze naye ukuthi nje. yini kodwa ingane angayondli ngoba phela ingane yona wena wazi ukuthi unengane eyodwa ngithi. Mina bengazi lokho nje. Unengane eyodwa. Mm. Hhayi, sisike sisamile-ke emva kokuthi usithumeke njengomzansi podcast ukuthi ake sikufunele ubaba umntwana. Hheyi, samzama-ke, hhayi samzama, hhayi, yaze emasanini-ke igcine imtholile-ke. Engathi neqhu yami iyakhala ithi hhayi ngathi usefikile la ngaphandle, ngizocela nje ukuthi simlinde-ke manje sikwazi angene ngaphakathi. Kuwe sikakazi ukuthi ubizelweni la nokuthi ubizwe ubani. Wena uzofika uy'chazele kuyena. Bathandi nabalandeli abakhulu-ke bomzansi podcast, niyalizwa-ke udaba lasisi lana uSister Mfuthu uyakhala ukuthi hhayi ucela bandla ubaba umntwana ondle ingane. Uyakhala ukuthi engathi usebenza kahle kodwa manje akayondli ingane. Uyaswenka, ngithi uthe uyaswenka. Hawu, Mhm, hawu nizombona nje Nizombona. sifika. Hhayi bathi engathi uyaswenka impela kodwa nje kuveleni ukondla ingane. Hhayi bathi abakhwekazi. Kodwa ngicela ningabaleki-ke balandeli abakhulu bomzansi podcast. Ngoba engathi ngempela usefikile naye ubaba umntwana ngala sisamlindile-ke simbone ukuthi bayamngenisa ngaphakathi. Ningabaleki, ngiyabonga. Phinde ngibingelele-ke iy'thandwa zami, abalandeli nababukeli bomzansi podcast. Njengoba kade ngithembisile ukuthi soke simcele-ke ubaba umntwana angene ngaphakathi engathi usefikile-ke. Nayi insizwa isikhona la. Ngizocela nje siyibingelele. Bhuti sawubona. Yebo sanibona bhuti, ninjani? Hhayi siyaphila bhuti. Mina igama ngumZwandile ngwakamsani. Mina nguSiphamandla. Yebo, isibongo ngwakamaphumulo. Mashimane. Siyabonga Mashimane. Mashimane ngicabanga ukuthi usisi uyamazi lo. Yebo, ngiyamazi. Uyamazi. Ungumama womntwana wami. Uma umntwana. Ususa amakhamera nje kuphela bhuti. Ukuthi ubizelweni. Injalo. Hhayi akanti akonakela. Ngilithanda uma luphezulu kwamkhumbula umuntu wakhe umuntu athi hhayi ngimbize nje soshuthwa nabantu nginamanga bhuti. Kuyezwakala kodwa manje ukhuluma ngothanda. Sazi. Anisathandani. Ungaqhubeka. Kanti anisathandani? Ungaqhubeka. Ungaqhubeka. Okay. Yeah, sisi. Nangu sefikile-ke ubhuti. Ngizocela nje umchazele ukuthi kodwa simceleleni lana Nkosi yami. Sefikile. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngibhalele ngendaba yengane la. Ingane njani iyagula noma? Ayiguli ingane. Angazi, mhlawumbe unganginika isizathu esingcono sokuthi yini indaba ingabe ungasayikhiphi imali manje, ungasayikhiphi imali ingane, siye uzihlanganise ngisho u-3. Ngiyikhiphe imali. Hawu. Ntombi futhi uhlalaphi wena njengamanje? Ngihlala ekhaya. Uhlala kini? Ngihlala ekhaya. Kini ubani osebenzayo? Akekho. Akekho osebenzayo kini? Akekho osebenzayo. Mina imali engiyikhiphela ukuthi ngondle ingane yami, mina ngisebenza nzima. Ekhaya nakhona akekho osebenzayo. Imali yami ifike yondla umndeni wami. Phinde ngikhiphe imali yokuthi ngondle ingane yami. Ekubeni leyo mali mayifika kini ayifike yondle ingane yami kuphela, ifike ijabulise wena, mase ijabulisa nomndeni wakho. Igcineni ingane igcine isokolo. Ithi ingakapheli inyanga wena usugcina uyangifonela ungitshela ukuthi ingane ishode ngento ethile. Ekubeni mina imali engiyikhiphayo ngisuke ngiyikalela inyanga. Wena imali uyayikhipha bhuti? Imali ngiyikhipha mina. Ngicela ungibuzele yena ukuthi wagcina nini ukuyikhipha imali. Uyazi ngibona ukuthi ingane inabani iminyaka manje. Ngeke ngize ngingazi ukuthi ingane naba ingane yami. Imali mina ngiyikhipha monthly. Ukuthi imali angisakwazi ukuthi ngiyinike yena. Kwamanje nekugcineni imali ngathini? Ayifezi izifiso zengane noma iy'dingo, ngisho njalo iy'dingo zengane ayifezi. Yena uthatha imali ahamba uJekotula. Gcineni ingane iza ngamuva ekubeni yena akasebenzi, uhola u-350, uhola iqolo lengane. Kwalona lelo qolo lengane ingane lenzeli lutho. Yona le mali yami le ngiyinika yona ngithi akondla ingane ngayo. Uyasuka ahamba uJekotula, ekugcineni ingane igcina ishoda ngezinto. Aphinde yena afonele mina imali mina manje ngase ngadecide ukuthi ngingasayiyisa kuyena ngize ngiyithathe ngiyinike umama wakhe. Injalo nje. Bhuti, engathi usufaka okunye manje sekungithusa la. Bhuti imali uyikhipha nyanga zonke. Unika uma wakhe. Ayike. Angiboni ukuthi ayidinga
futhi yebo uma ngengane impela kodwa akayidize mhlawumbe uma wakho wenza okungcono kunayo. Wena ukwazi uyithola inkinga lokwaqala imali uyikhipha uyinika umama ingane usatholi inkinga usatholi ikholi ingakho ungasayitholi ikholi yakhe ingoba imali awusayikhiphi uyinike yena. Vele mina kwama-calls nje nguwumuntu osewambhlokha WhatsApp ngambhlokha ngoba manje umuntu wayebe isisindo empilweni yami, wayebe isisindo like nokungifonela uthole ukuthi udake wangitshela ukuthi uyangikhumbula lapho mina like ayikho into engifuna ukuyihlanganisa naye. Mina ngizinakela umsebenzi wami manje okunye nokunye nje yabo ngenzela ukuthi ngikwazi ukondla ingane yami. Yena ungitshela iy'ndaba zamakhumbulana ekubeni asisathandani yabo. That is why mina imali nje ngagcina ngiyinika uma wakhe futhi iyaphela inyanga ngisenda imali, iphela inyanga ngisenda imali. Futhi umama Ayikho lento ayikhulumayo, ayikho. Ngike ngasho ngathi umuntu vele onamanga, ayikho lento ayikhulumayo. Bengeke ngisuke la ngisuka khona ngize la ngibhalele ngumuntu okhipha imali insuku nyanga zonke, ayikho. Ayikho nje lento ayishoyo, ayikho. Ngingabuza Ntomfuthi, Ungabuza. kini njengoba engekho ongasebenzi wena uthi ingane mhlampe idlane egqokani ngoba uyazi ukuthi Iphila ngeqolo no-350 wami. u-350 wakho wena usijabulisa wena, eqolo lengane usijabulisa wena. Kwenza kanjani ukuthi uthi iphila ngeqolo no-350 wakho? Iphila ngalo iqolo no-350. Akukwazi. Iphila ngalo. Akukwazi Ntomfuthi, akukwazi. Ugcineni nokukhuluma nomama wakho. Sihleze sikhuluma. Bengaze angitshele nokuthi ufaka imali-ke mina. Shuthi akasibone isidingo ngoba uyabona ukuthi uzomqhwakha ufuna ukumphuca yona le mali le. Ayikho leyo nto. Ayikho. uma wakho wengakaze asho lutho ukuthi hayibo uyayifaka ubaba boy imali wengakaze asho lutho uma wakho. Akaze angitshela indaba kanjalo. Wena uyathuka nje uma uzizwa ngiyathuka nje kwimanje. Ngoba kwimanje Wena boy masingathinta ifoni yakhe. Wena baba boy masingathinta uma wakhe angafika kufakaze lokuthi hayibo uboy uyayikhipha imali uyamsukela nje lo. Mina singamfonela manje umama wakhe but anginayo inkinga ngoba nje lento engiyikhulumayo iqinisele emsulwa. Uma ukuthi kufuneka ubufakazi balokho ngeke ngize ngifihle. Singafonela umama, singaveza manje la efonini yami siveza ama-transaction ayakubo nyanga zonke ukuthi awayikena aya kumama wakhe ngoba umama wakhe uyakwazi ukufeza izidingo zengane. Futhi uma wakhe akufoneli ingakapheli inyanga. Ufonela ingakapheli inyanga umama wakhe. Akaze nje angifonela ingakapheli inyanga. Baba boy ekhulumela uthi unofakazi uqandula ikhanda akavezi uthi uma wakho wazi kahle inyanga zonke imali uyayikhipha nama-transaction efonini uthi yena ngawakhipha awabeke la. Ayikho lento esho uhleze edakiwe lo muntu, uhleze edakiwe. Ayikho. Ungabona ama-message engisuke ngimsendela wona, ungabona noma engiblockile nje kodwa nje. Kodwa phela nangichaze uthi ngisendela ama-message ekubeni uyazi ukuthi ngimblockile. Iyahamba i-message ngisho ngiblockile umuntu. Ekugcineni umina umuntu o-wrong la ekubeni ngiyayondla ingane yami. Yena imali yeqolo u-350 wakhe akayihluphi nje ngokunaka ingane. Mina imali engiyisusayo kumina engiyisebenze kanzima ngiyise kubo. Ubona ukuthi eshuthi okay. Ko-wrong ukuthi ngiyine kuma wakhe. Wagcina nini ukuyibona ingane? Wagcina nini ukuyibona? Ngihlale ngisebenza mina. Awu-off. Ubuza umama ukuthi wawugcine nini kodwa ukuyibona ngamehlo. Ngikade ngibuza uyazi ukuthi neminyaka emingaki-ke kona? Ingane kona. Awukwazi ufike ngisho nanekhekhe ingane ihlanganisa u-1 year. Ukazi lutho. Awukazi. NangoDisemba fanele uma uhlala ekhaya ngithi. Ngihlala naye ekhaya uma. Pho imali unikwa kanjani mama? Angazi. Futhi kahle la usisi lo ngathini umama wakhe sake sakhuluma nje ngaphambilini sakhuluma ngezinto eziningi ngayo usisi. Usisi njengoba ngisho ukuthi imali yengane ayifezi izidingo zengane nomama wakhe wagcina suggest ukuthi imali ngiyise kuyena. Yena mongambuzo ukuthi ingane le nyanga iqokani idlani njengoba ethi angiyazi nanokuthi neminyaka emingaki ingane. Mina ngihlala ngisebenzela yona ingane kahle futhi nje mina empeleni ibhuti
ngeke ngize ngithi ngisebenzela ingane kuphela, ngisebenzela mina, ngisebenzela umndeni wami, kahle kahle mina nginey'ngane ey'mbili. Mhlawumbe iloko-ke sisabe ngakakuveza kuyiyona kahle kahle into esayihlukanele. Oh, shuthi le ngiyayondla eyami ngondliwe ingane. Buyazona sesingane esibini. Ngiqala ukuzwa ngayo nje manje. Uyaphosisa, ukuzwa ngayo. uyaphosisa. Bengizobe ngikwazelaphi lokho? Ngicela ukubuza ntombi mfowethu ukuthi akukona yini okwahlukanisa ukuthi uthole ukuthi mina ngimithisile? Uthatha ingane izokwenza njani, izophuphuma noma mhlampe soyihambisa kwamalento le? Njengoba ngisho ukuthi Kwama-orphanage mhlampe, waphela angithembu ingane namanga, yami mhlawumbe ngangakholwa nanokuthi umithisile ngempela. Wabona ukuthi Kanti umuntu onamanga. Kakhulu. wase wabona ukuthi ku-right ukuthi sihlukane uma ungangithemba ukuthi ngimithisile, wangafuni ubufakazi. Ngase ngibona ukuthi vele ngeke isalunga lento. Ngangasabudingi nobufakazi. Ngangasabudingi. Kungani pho wena njalo? Futhi naku kuvela ukuthi wena engathi awuhlali ekhaya. Ngihlala ekhaya mina, ngihlala ngedwa. Umama wami ungahlala ekhaya. Oh, wasala wayiphathela umuzi. Yeah. Ingane kephi ihamba nomama. Ihlala nami ingane. Kodwa umama khona into ayilethayo eyilethela ingane akithi. Ilokho akukhiphela mina ukudla. Sengisho uma wakho. Ngisho Angithi uthi ubaba boy imali uyayithatha ayinika umama. akaze nje angitshela ukuthi khona imali ayithola kubaba kaBoy. Sithi ubaba boy akazi. uyakhuluma yabo. Akazi. Akabuza uma wakhe. Ngakhuluma noma wakhe mina. Kaningi. Maka boy. Ngakhuluma naye. Ugogo kaBoy. Uyazi bayaxoxa ngogogo kaBoy. Yebo, ngangazi impela sisathandana. Ngiyathuka ukuthi kukhona into esabahlanganisa namanje. Uma wengane impela kodwa angikholwa ukuthi kukhona into esangabahlanganisa nomndeni wami. Ukuxabana kwami nawe akukaze kwasho ukuthi kumele ugogo wengane angene ey'ndabeni zami nawe. Impela ugogo ingane othi kugcina akayodla ingane yodliwa mina. And into engiyibukayo la mina ukuthi umama wakho wena akazange asibone isidingo sokuthi akutshele ukuthi mina ingane engayondli. Wena njengoba uthi uma wakho ulethela wena imali yokudla, ubona ukuthi khona umama ongajabula ukwendla intombazane endala engafuni ukusebenza, mayithola imali icabanga utshwala, icabanga abangani, icabangana, ayicabangeli ingane. Ubona ukuthi khona umama ongajabulela ukondla ingane ngalokho. Imali umama wakho akondla ngayo wena kahle kahle unondla ngayo ninoBoy. Imali ayithatha kumina every month. Mhlawumbe nje bhuti uma ngathi uyahlambukisela nje imali oyikhipha kuphela kwenyanga kuye malini. Since ngaba nengane eziwu-2 ekuqaleni ingane esencane bhuti nganginokukhipha 2.5. Mina ngayigcina imali vele ingane esencane. Yeah. Ngikhiphe 2.5 since sengaba neziwu-2 ngoba phela kuyasinda nami ngiyabondla nasekhaya, bodla ingane nako konke. Ngayehlisa ngayenza 1.5. Lenye ingane uyondla ngamalini yona? Ngiyondla ngo-1.5. 3,000 engiwukhiphayo ey'nganeni zami. Mase ekhaya ngihambisa u-3,000 ukuze bakwazi ukugrosa nani. Kweyami ingane ayifiki imali. Kweyami. Shuthi ile yakho kwethanda kakhulu. Uletha malini uma wakho mama? Ngeke izifike imali encane khona fanele ngi-ede ngalo lelo qolo. Uma wakho mangabe letha imali, uletha malini lothe wena usuke ilethela wena nengane? Uletha malini? Mhlambe 800 7 lapho nje. Kuyibe 1,000. Kuyenzeka-ke kube 1,000 mekuwo-December kodwa. Mina ngingakusho bhuti, ngingasho ngithi umama wakho ongcono. Yena Ngoba khona nokukhipha. wayelethe ingane ngamuva kubeni imali eqondene nayo, imali engango-2.5. Umama wakhe incane 1.5. Incane 1.5 yabo. Melethu 800 isuke inkulu leyo mali nayo. Umama wakho uney'dingo, mekufika imali zokulinganisa njengokuthi mhlawumbe le mali efika uyakwaleta akhokhe la kwaleta khona ekugcineni uhambisa lo 800. Futhi yena akakuhluphi inyanga ingakapheli. Ngeke azange Mhlawumbe usukuhambisa lo 800 ngoba usuke sepheshe lapho ukuthi uyanika kithi imali umama uma ngabe mhlawumbe inyanga ingakapheli. Mhlawumbe ukuthi masishoda ngo-300 kunenkinga kanje awuzama uletha ngithi. Ngazi. umuntu aphila mhlawumbe ney'dingo zakhe. Yibona ngithi Qinisile uney'dingo zakhe. Yabo mina eyami imali yondla ingane yakho. Le wena ungayondli. Eyami imali engiyitholayo mina.
engeke sele ngike ngaphuza nginey'nkinga ey'ningi futhi. Iy'nkinga zakho utshwala kahle kahle. Akuzona Ney'dingo utshwala zakho ukuthi utshwala. ubaba wengane yami akayondla ingane. Kubuhlungu kabi uba nobaba wengane ungayondla ingane. Kubuhlungu. Sekwena wanqaba mangithi mina ingane ngicela izohlala ekhaya ngoba le ngane yami yesibili ehlala ekhaya. Ngeke ngize ngiyivume leyo nto. Kwakumele uqale uhlawule ekhaya. Ngiphela ekhaya khona sehlathi ngake ngivele ngithathe ingane nje ivele iyohlala kini ingakhokheliwe ingondliwa. Shuthi awuzoyondla ukuba ihlala kini. Yazi bhuti kuyafana njengoba engibizile la kukho kuzoshintsha hlampe ukuthi mina kukhona imali esengizoyikhipha iye kuyena imali ngisazoqhubeka nje njengenjwayelo ngiyihambise kumawakhe yena sengenza noma ikuphi kakufisa kodwa mina imali yami engiyisebenza kanzima izoya kumawakhe ukuze ikwazi ukufika enganeni yami noma ngingathi ugogo wengane uletho 800 kulungile kunaye engangimnika u 2.5 ingane isancane njengobesho Ingane emigula manje inyanga yobiphele nini? Ingane mekuthiwa uyagula manje. Lo muntu umfakela imali yena ke. Kanti fanele akhiphe emalini sisi. Baba boy ufuna akhiphe emalini. Wena ngokwakho U2000 uright. emuze 2000. Angeke ngize ngivume. Ungicorrect bhuti mawukuthi nginamanga ngoba usisuka athi mina ngumuntu onamanga. Yeah. Uke waba nenkulumo yokuthi yena ngeke azangaphuza unenkinga warawara. Okusho ukuthi nawo lo 2000 lo ufuna ngufake manje obvious ufuna ukuphuza njengoba ihluleka nje kwasekuqaleni ukuthi ku 2.5 ayondla ingane gcina kuphela inyanga esengifonele mhlambe 5 times. Yabo. Ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngifake lo 2000 ngizoqhubeka nje ngifake 15 kuma wakhe. ngathini ke sesiyikhulumela emuze bhuti uthi ngiyakwazi ukufaka lo 2000 owushoyo yena usazoqhubeka afake 1.5 kuma wakho. Ukuphuza kwami kuhlanganaphi nokondla ingane? Kuhlanganaphi? Kuhlangana ekuthenini imali isetshenzwa mina ngisebenza kanzima imali yengane yami ey'ngane zami kahle kahle ngisheshe ngiyicacise ey'ngane zami imali engiyisebenza yey'ngane zami yami yomndeni wami hhayi ukuthi ijabulise wena uphuza imali yami ikona mina ngithi ngeke ngize ngikwazi ukufakela wena u2000. Wawugcine nini-ke ukuyifaka-ke? Mina ngihleze ngiphuza vele. Kade Ngisuke ngiphuze yakho imali shuthi. Kade ngilungisa leyo nto mina uthi imali ngiyifaka kuma wakho. Imali mina ngiyifaka kuma wakho. Ngeke ngasho ukuthi unamanga lo muntu Nkosi yami. Imali mina ngiyifaka kuma wakho Ntomfuthi. Iy'nkinga zakho wena utshwala. And lezo y'nkinga zakho ufuna uyiqeda ngemali yokondla ingane yami. Ngeke uze ukubone lokho ngeke ngikukhiphe u2000 mina ufike kwena. Hawu uzowukhipha. Kwalento nje ongibizele yona la efana nento engekho uyangidakelwa kahle kahle singasho kanjalo. Ngiyakudakelwa ngokuthi ngikucela ukuthi wondle ingane. Singasho wena ufuna ukulungisa iy'nkinga zakho ngemali yami. Ziphi iy'nkinga? Ushilo wathi uney'nkinga ngeke uze ungaphuza. Akuzona kodwa ey'faka ingane. Okay. Akuzona ey'faka ingane lezo y'nkinga. Okuyiphi imali oyiphuzayo? Engiyithole ey'ndaweni zami. Okay. Ayikho inkinga. Wena uma ey'ndaweni zakho ayicabanga ingane. Hawu ngangayicabanga kanjani ingane? Nakho Kuyimanje igqoka mina idla mina yonke into imina. Ngayo le mali encane le ngiyitholayo. Mase kuba umina bhuti umuntu onamanga. Uqaleni ucacisile ukuthi uma wakhe uyayifaka imali eyifakela yena. Yeah, ngisho kanjalo. Uthe yena kodwa uyifakela yena ekubeni imali esuke iqondiswe kuyena nengane. Akekho mama njengoba adingisho ukuthi akekho mama ongajabulela ukondla. Isidakwa lesi. Isidakwa asifuna ukusebenza sifuna Kodwa singcono lesi sidakwe esiyimina seyinakekela ingane. Uyinakekela ngani ingane ungasebenzi? Awu ngiyayinakekela ingane mina. Ngiyalihola iqolo, ngiyahola u350, ngiyayithola nemali ey'ndaweni zami eceleni. Uney'ndawo zakho. Nginey'ndawo zami. Izona lezi ezikulethela iy'nkinga ezithi ufuna imali kumina ukuze udake utshwala ngemali yami. Cha. Mfowethu uyangidakelwa kahle kahle yini ongibizele yona emakhamereni? Angikudakelwa. Uyangidakelwa Angikudakelwa. Uyangidakelwa. Yini ongibizele yona emakhamereni? Ukukucela noma ngoba isono sami ukuthi ngisakucela kwamanje. Ayikho phela enye indlela ongenza ngayo ngaphandle kokucela. Noma ngihambe ngiyokubopha shuthi. Ubona ukubopha kuzoba Ngcono wondle nje enkantolo.
Ngibona kungcono Inkantolo mina. ngeke iziyondla ingane, uyatakwa wena. Inkantolo ngeke iziyondla ingane, yami ingane yami udliwe umina ngemali Asho esebenza kufanele ngifike umina. ngifike namaphoyisa emsebenzini wakho. Ikona mhlawumbe kuzongisiza-ke lokho. Ubona kuzobe i-solution right. Noma ngibuza uma ukuthi uyayifaka khona imali oyifakayo. Lalela la wena. Mhlawumbe ikona, mhlawumbe ikona okuzongisiza. Yazi ngitshela usuwashintsha, namanje awukashintshi kanti. Mina sonke lesi sikhathi ngitshela usuwashintsha. Ungifutha ngifutha. Kanjani? Ufuna ukudakwa imali yami Kanjani? Uyasho ukuthi wena uyondla ingane yakho leni uyayona. Futhi ile yami engondliwe. Ngoba yenzeni? Ngoba yenzeni? Ngaboza. Mina mase ngi-attend inkantolo noma sithini ke mhlambe ke kenzeka-ke ngiyaboshwa-ke. Ingane yami izobe siyondluba. Bivele yondluba vele. Yondliwe mina. Awona bhuti angikholo sasingazifike lapha enkantolweni. Ngobona usevele imali uyayikhipha kumama ngithi. Sivele ubufakazi bokuthi imali uyayikhipha singabuthola ngithi. Usisi ntomfuthi akhohle naye khona ezobona khona imali efikayo kuma. Ngoba uyasho ubaba bho ukuthi uyayikhipha imali njalo 1,500 njalo ngenyanga. Uthi unobufakazi balokho. Angikholwa vele noma yiphi indoda eyondlayo emhlabeni isuke yondla ibe nabo ubufakazi ngoba vele inkinga enje ziyavela wena bafu yabo. Ziyavela ngempela uthi avuyimisele ngokondla. Kuhlezi kuzoba khona ney'nkinga, kuhlezi kuba ney'nkinga. Ukuze nje nosisitom futhi mhlawumbe agezeke ngaphakathi enhlizweni yakhe. Ake sithi bafethu ubufakazi. Ngicela ngivezele ubufakazi. Sithola ubufakazi. Ubufakazi nje engibucelayo. Futhi sokulandelela ubufakazi ngoba esezilina la kaMzansi podcast ukuthi ngempela ukuze nawe igazi lakho igama lakho ligezeke. Ngoba manje umuntu obukayo la usazi ukuthi wena wondli. Uyayibona leyo nto. Kanti manje wena uyasho ukuthi uyondla. Usisitom futhi abone ukuthi hayi uyayikhipha imali unika ugogo. Nogogo kodwa akabanga nalo iqiniso la system futhi. Bekufanele akutshele ukuthi hayi bo ubaba kaBoy uyokhipha 1,500 ile. Suthi mhlambe lapho ngingasho ukuthi nokuxhumana phakathi kwakho nogogo akubanga khona. Ngoba mhlambe kube nawe ubusuzwile ugogo uyisho hayi bo uyayikhipha imali. Kanti mhlambe ugogo mhlambe akakutsheli nje ngezimo ezithize wena ozaziyo nenhliziyo yakho ngaphakathi ukuthi uma njengoba eyithatha le mali kubaba kaBoy eyinika mina bese kuyima eyiletha ngala kube ngathi iletha kuyena mhlambe ingoba mina ngenza kanje sesiyahlambukisela siya-assume nginamanga ngoba manje siyahlambukisela sikufunayo asikwazi ukuyibona kona kodwa nje uma sicela ukubuyela-ke mhlambe ufika kutshela ukuthi hayi uyayikhipha baBoy 1,500 njalo ngenyanga akazahluphi ngoba nangu uyathembisa ngiyathembisa. Kuhle futhi uthanda ubulungiswa bhuti ngoba njengoba sengiveze emakhamereni sengiveze njengomuntu omubi mhlambe mawukuthi kenzeka mhlambe niyabulandelela ubufakazi nize niyathola ukuthi ingane ngiyayondla abuye nayo uma wakhe ngoba mina ngeke ngisavuma ukuza la mawukuthi mhlambe kuyenzeka ngishayela ucingo njenganamhlanje abuye nayo uma wakhe afika akhulume lonke iqiniso la mase-ke kuyabonakala ukuthi ubani kahle kahle oronke la. Ngicabanga ukuthi uchaze kahle ubaba kaBoy uthi ucela sikwenze ubulungiswa la unibuye futhi nizotshela futhi umphakathi njengoba nikwazi ukutshela ukuthi akondli ngoba engathi manje senimehlisene nesithunzi nizothi akondli kumakhamera. Usuke ngiblokheleni pho. Ungiblokheleni. Uthi ingane emimkhumbulo ngoba phela ingane iyakhuluma manje. Isuke izomtholaphi? Ukazi ungitshela ukuthi ingane yangikhumbula wena ohlezi ungitshela ukuthi angikhumbula. Wena wazi ukuthi ingane nakusuyazi yakhuluma? Lokho ukusho umuda kotshwala kuphela. Awukaze ungifonele uSophu ungitshela ukuthi baba Boy ngakukhumbula wara njalo kodwa muke wadaka utshwala usuke ungekho eduze kwengane. Usuke ungekho eduze kwengane. Kahle kahle wena baba Boy ufuna ukutshela hlukane lento ethi akufonele uma idaka utshwala lokho ethi uyakukhumbula. Sengaze ngamblock. Uyona leyo nto. Uvela ngithatha. Uyona leyo nto. Ikona ngixhumana. Sekunyonyobela ngezinye ingcingo. Ikona ngixhumana nomama wakhe. Yeah. Ngisho ngazama futhi ungifanele ngenye inamba because umuntu ebese sijwayele naye isikhathi eside. Uma engathi uyaqala uyakhuluma ngizosheshe ngimuze ukuthi okay uyena ngivale ifoni ngiblock le namba. Immediately nje ngaze lokho ngibangela isicefe ngoba unesicefe kahle kahle. Hayi. Cabanga ukuthi siyamuza baba Boy. Yakhala ukuthi hayi sohamba siye kumama siyofuna ubufakazi afika asho umama ukuthi akuyayikhipha ngempela le mali 1,000. Mawuthola ukuthi ubaba Boy uyokhipha ku1,500 kuzobe sekuyakulungela kuwena ku right konke. Uma ukuthi lokho akusho kwamanga
Cha, uma ukuthi Kufanele uqinisile, ngithathe ziphi iy'nyathelo ake siqale ngokuthi uma ukuthi uqinisile, uma ukuthi uqinisile? angeke kuyobe seku-right, ngeke ukhale ngalutho. Uma Hhayi, ukuthi unamanga, uma ukuthi unamanga baba boy, ulindele ukuthi enze njani makaboy? Angeke ngize ngikhulume kakhulu ngoba mina ngiyakwazi ngikusho ukuthi kusuka kumina ngaphakathi kuyiqiniso Futhi lokho okwenzayo ilokhu engikwenzayo nyanga zonke. Sesuke sesizwa kuyena kumama wakhe ukuthi lona kodwa le umama wena niyatholana kahle, anikaze futhi nixabane, ugcineni nje ukukhuluma naye uma wakhe, kule nyanga ephelele ngoba mhlawumbe kwakumhla kaba nayo ngihola mina ngeyi-25 then ngiqale ngenza izinto zasekhaya mase-ke inyanga kodwa kahle kahle ayipheli ngikona ngithi sekupheleni kwenyanga ngoba 25 kuya le ya futhi nje ngigcine ngenyanga ephelile so siphinde sixhumane kule futhi mangiqeda khona. hayi, thandiwa zami zomzansi podcast, ngicabanga ukuthi niyalizwa udaba la, kodwa-ke ngicabanga ukuthi useyikhulumelile bandla babakaboy. Hhayi, angikholwa ukuthi khona ningakuzwanga kushoyo ukuthi unofakazi abaqandula ikhanda, umama angafika afakaze, unayo futhi nama-transaction efonini, ukhombisa inyanga nenyanga u-1,500 uyawukhipha unike ugogo. Sisi, Mfowethu, hhayi ngicabanga ukuthi sesichithile ngoba baboy, nkosi yami, sesizolinda kona ukuthola ubufakazi bese nenza lokulungiswa akucelile ngokuthi hayi njengoba nikwazile ukwenza lokhu, ucela futhi niphinde nikwenze, nitshele abantu ukuthi kwakuyiphutha kuwena, mhlawumbe ukuxhumana kubanga khona umama obefihlela wena ukuze agezeke igama lakhe. Hhayi, bhuti wami, kukhulu ukuhlonipha mfowethu, sibonga kakhulu isikhathi sakho nokuthi usihloniphe, sikwazile ukuthathela phezulu kanje, kodwa wezwa wazoza ukuthi ngabe kwenzekile, washiya into zakho. Siyabonga kakhulu soMzansi Podcast. Ungathini wena ukuyibongela nje ngokuba la? Ngithanda ukubonga ngomzansi podcast ukuthi ungibizele udaba olukanje ukuthi lezi zinto zihlale zenzeke. Ya, uma ungawazi ukuyimela uyindoda kuye kube nzima kona ey'meni ey'kanje. Hlambalaze. Bese ngiyahlambalaza, ngibonga wona nje umzansi podcast ukuthi ungi-understand, uzwelane nami futhi uy'misele ngokuthi uthole kahle kahle ukuthi iqiniso lona liphi. Ya, ngithanda ukubonga kakhulu. Hhayi, siyabonga bhuti. Sister Mfowethu, u-right kodwa? Ngi-right. Kodwa-ke ngiyakubona ngathi ayawuthokozela. Hhayi, sokuthola ubufakazi akuzolunga. Hhayi, cha noma uzokuchazela mhlawumbe ubengakutsheli ngobani, uyayibona leyo nto. Ungaze udine ukuthi engathi kwagogo ukuhambele ngemuva, cha. Nangu baba boy uyasho ukuthi Kodwa nizoyikholelwa nini? Nizoyibonela nini? hhayi kulungile, hhayi sothola ngeke singatholi, solithola iqiniso naye, somthinta uma engezi, somfonela bezwe nabantu ukuthi uyena owayedlala ngathi uma ukuthi Mhlawumbe onibhlokha kwayini? hhayi ngeke sathi asomthola, ngeke singamtholi. Kodwa-ke sesungathini-ke nje ukuyibongela kumzansi podcast-ke ngokuthi sili-athende udaba lakho. Ngiyabonga kakhulu, yilokho nje engingakusho. Noma ngingagculisekanga nje, kodwa nje ngiyabonga. Basiza abanye abanenkinga efana neyami. Hhayi, siyabonga kakhulu sisi. Hhayi, babukeli nabathanda abakhulu bomzansi podcast, ngicabanga ukuthi nizwile-ke udaba laba baboy no-Sister Mfowethu la. Siyacabanga ukuthi ne-solution iqhamukile, mhlawumbe lizolunga udaba. Sikwazi ukuthi sithole ukuthi ngempela ubani okhuluma okungekona nokhuluma okuyikona. Bafowethu, umzansi podcast-ke lo, ngicela singakhohlwa-ke bafowethu ukusubscribe, silike, sikhommente. Ama-comment-ke bafowethu iwona akha kakhulu ngoba ngenkathi bafowethu ugxeka nomsebenzi, ngisuke nami ngizama ukuthi ngokulandelayo unyuke umsebenzi ube kwelinye igxathi. Eyasemasaneni bafowethu uthi bafowethu ungigxeka uphinde ungilaphe, eyasemasaneni ithi khuma.